Yebe baba Paul ufikeleni ibuyela kwaMastende emthandi nomlalelo ngosethe emnandi ngiyabingelela usuku la namhlanje igama ngingusiyalo nguthandwa imnguma Nkwebefu ngingwakazwane vusizwe ke kanje nobingelela amasithi ke ziyakushiye zenceme nosuku la namhlanje siqale sikutshena ukuthi uNtancane Nganza uthi ugcine ikhiphile ke album yakhe esihloko sithi Awuyiphumuze yebo awuyiphumuze iphumile ke album ke kanti encane kanti ke noSikolethu naye ukhiphile ke umsebenzi wakhe Nganza uthi abantu abameseke insizwa eyazo ukuthi usikhanga ihamba ke noShenge wasehlala Nkosi nayo ke ikhiphile Nganza uthi umsebenzi wakhona suzwashaya ke nanemillion lokho ke kufakazela ukuthi uShenge wasehlala Nkosi uyena mculu ke Nganza uthi me featureishiwe bese uvele nje uyisubumele nemillion khumbula ukuthi uBhasini Lamula uyeza ke umsebenzi wakhe abantu ke mabawulindele kanti ku quality engwakabiyela ukhiphile Nganza wethi insizwa uma tollgate hamsana ke noShuna Semzini kanye nomjolisa abanye babantu labo ngabakhiphile yasihalalisele nansi insizwa uJiva ngemonto kasethe ayithenga asuke lapho size kulento lo kanti webingele liqiniso ukuthi iyadliwa imali yomuntu abantu besifazane bafethu bayinkinga kukhalwa ngokuthi uma yogathi udlelwe imali yakhe akasena mali kanti futhi uze waxoshwa ke nala ahlala khona sase simlanda kuma yogathi sathi insizwa yakithi ziyiqiniso lezo ndaba lezo uma yogathi uyayiphawulela ngalolu daba leyo bathandi bomqwama sikando wonke jikelele lokhu nje abantu abakubonayo lapha emaphepheni into angekho leyana manga lawa yana amampunge nje ngasho nje ukuthi abantu nje abazama ukudiqelela phansi igama lami akusile iqiniso lelo mina ngiyasebenza ngiyaqashwa lokhu nje kubhalwe lapha ephepheni amampunge abantu nje abazama ukubulala phansi abadiqelela phansi igama lami awu bengaba nodwende kanjani kanti kade akunalutho so nje bafowethu yabonga kakhulu asambeke socelela nansi insizwa uncilebane le uhamba ke noShenge wasehlala Nkosi insizwa yaseJozini ikhipheke Nganza uthi umsebenzi wakho ihlo sithi ke akasona isidakwa umuntu wesifazane ophuzayo ingoba nakhe hethiwe inhliziyo yakhe iphukile ehlukumezekile celela imillion Nganza uthi abantu ke nabameseke ngalendlela eyisimanga nasi simemezele esiphuthumayo sikhishwa ke ibranch kaKhuzani lapha ke Friday cela bonke abantu kabanothando lokuya eCarnival City ngomhla ka2 kuyena ke uMay xhumane ke nanazi izinombolo iPharakazi uzolithola ku 0761720031 0761720031 okanye uthinteke ukuyaphoqa ku 0635656038 0635656038 ukwazi ukuthi ke uye ke eCarnival City phuma endlini wenze ke umcimbi ke Nganza uthi wazothi ke ingoma kaShemeni lo mcimbi ke lo ngomhla ka3 yena ke uApril abantu mabaphelele ngomningi babo lapha yaku Kiss Before Nganza uthi kuzothi kwenzeka into engakaze yenzeke emva kweminyaka emihlanu Simomoza agcina istage uzobonakala lapha ke emcimbini ka Kiss Before kanye nama NND khumbula ukuthi ngomhla ka28 kuyena uMarch ama Yellow Bone Nganza uthi wenzeke iWomen in Art Music Expo umcimbi ke lo kungenwa ke mahala uzobulapha ke eMachobeni area eNcebheni Sport Ground abantu ke mabaphelele ngomningi babo bese kuzoba ke imanager uMaskandi kanye ke neqhathanzi phula uMaskandi bayalontsha ke ngomhla ka8 kuyena uMarch lapha ke kwamashu ezitolo kwaShenga nangumzukulu ubonge kakhulukazi ukuthengwa kwamathikithi omcimbi wakho zobulapha ke Playhouse ngomhla ka18 April amanye amathikithi asephelile Nganza kwethu kodwa umzukulu usichazela kabanzi ngibingelele lo nibingelelayo umzukulu ngalokuya phansi oluntu waceza yangazi kwafethu yini post ngithathele lithuba ngizobonga bonge support nikhombise kumina mayelana nomhla 18 April kumzukulu music tour lapha eDurban Playhouse ngiyabonga nje kakhulu bafowethu ngokuthi ngiveze into efana nale yanikhombisa ukuyaseka ngendlela eniyeseke ngayo phinde ngixolise kulaba abegcina sebengawatholanga amathikithi ngenxa yokuthi ivenue yethu ibincane sisazi ukuthi isupport ninayo nizoseseka kodwa sesingalindele ukuthi sizosupporta ngale ndlela ngoba sikhuluma kusemanje amathikithi aphelile siyaxolisa kakhulu kulaba abagcina sebengawathola amathikithi ngenxa yokuthi ivenue yethu ibincane yabonga Nganza kwethu support enhlezi nembonisa yona sonke isikhathi selokhu ngafika lo msebenzi ngiyabonga nje kakhulu iphile lonke Nganza ngaphambi kokuthi sivale asikutshena ukuthi usigqabo seyintombi umthwentombi Nganza ukuthi insizwa ngapha kaNongoma yaziwakhuluke kuyinkostini ithi ke nawo Nganza ukuthi ke yakiyeza ke nomsebenzi wawo kanyaka ka2026 abantu ke mabayilindele ake ngithi happy Valentine's Day weMakhosazane lapha estudio wena Vusizwe hamba olalela ingoma kaZane Fangidi esihloko sithi Isigora igama ngingusiyalo phikela amankwebefu ku Facebook safika bexoxa indaba babexoxa beyishiye nathi namhlanje siyishiya la